Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Sizophula ngesihlabelelo 208 inkosi kusephama kwebandla. Thabani manganizo Thabani Thabani oh Thabani
Sibonga. Amen. Isihloko salenkonzo sithi ubuNazaretha libandla likaMenzwezulu nomhlaba. ubuNazaretha libandla likaMenzwezulu nomhlaba. Namhla ngifisa ukuchaza ukuthi akekho umprofeti emva kwabaprofeti bakwa-Israyeli owake washumayela ngevangeli lokukhonza uJehova njengomprofeti u-Isaiah Shembe, ukuthula kube kuye. Zonke izintshumayelo zikaShembe zazingodumisa nokugcina umthetho kaJehova owawuletha kithi ngenceku yakhe uMoshe. Kuyihlabelelo zamaNazaretha igama likaJehova uShembe uliphindaphinde ka-158. Lapha sibala yonke imithandazo kanye namahubo akhe. Wayethi uShembe indlela yokukholwa kuJehova ungukwesaba uJehova nokugcina imithetho yakhe. Leyo iyona ndlela yodwa yokukholwa okwamukelekile ezulwini. Namhla kufika ingilosi kimi ithi ithunywe nguShembe inkosi ilanga. Yathi uthi uShembe angisungule ibandla elizodumisa uJehova ngendlela okwakuqhuba ngayo ubaba omkhulu. Nasezindlini zethu uShembe wasifundisa ukuthi sibhale ukuthi dumisani uJehova noma silala noma sivuka nangesabatha sidumise uJehova ngokufunda nangokuhlabelela. Izimishini zabona ukuthi uShembe ubuyisa lenkolo kaMoshe ababeyichithe ngamaKristu. Base bezama ukumchitha bethi akalona ibandla kodwa uyi-movement yezepolitiki ecashe ngebandla. Wenqatshelwa uShembe ukwakha izindlu zamasonto nokushaya insimbi yesonto. Wagcina ngokusonta esihlahleni inkonzo imenyezwa ngomlomo. Uhulumeni waseNatali washaya umthetho ovimbela uShembe ukuthi angashumayeli nakunoma isiphi isifundankantolo ngaphandle kokuthi athole imvume yemantshi yaleyo ndawo. Ngathola kuMrs Wells ebabaza unya lukahulumeni ukuthi kwenqatshelwe umuntu ukuba eshumayele izwi lenkosi ezweni lakhe. uMrs Wells owayenguthisha eNanda Seminar kodwa naye engwasemishini uthi kwaba nomhlangano wazo zonke izimishini eThekwini. Kulo mhlangano kwakuzobhungwa ngokuthi engaqedwa kanjani uShembe ngoba uma eyekwa isizwe simnyama sizolandela yena bese konakala umsebenzi wezimishini. Uthi uMrs Wells kulowo mhlangano uSuperintendent of Missions wafunga wagomela wathi akasoze aphumula engakaqedi ngoShembe. Behluleka ukuqeda ngaye kodwa ekuhambeni kwakhe emhlabeni kwakhiwa itulo lokuthi ubaba omkhulu wafa entabeni yaseNhlangakazi ezama ukundisa. Leli numbo lashunyayelwa emabandleni ezimishini nasezikoleni
nathi sisafunda kwakushunyayelwa ngalokho nasemthandazweni wasekuseni sichwenzwa ngamaKristu ngokuthi silandela umqambimanga noma imposter owazama ukuya ezulwini ngokuzama ukundiza wawa phansi wafa. Ngingasafundi ngisebenza eDlengezo High School ngabuza kumphathi wami uProfessor Bhengu ukuthi le ndaba ukuthi uShembe wake wazama ukundiza iliqiniso kangakanani. Ngase ngazi ukuthi ingamanga ngoba ngabe sengiyifundile incwadi ithesis kaL Roberts ethi Shembe the Man and His Work. Ngasithola futhi nezinye izincwadi njengale kaDube ethi Shembe nemibhalo kaMrs Wells ngoShembe. uL Roberts waqala uku-interviewa ubabamkhulu esaphila ubabamkhulu. Wawulandela wonke umlando wakhe ngisho umngcwabo wakhe. Lonke iqiniso ubabamkhulu uthola kule ncwadi. uProfessor Bhengu wayengazi ukuthi ngiliNazaretha. Washo ngelikhulu iqholo wathi yes iliqiniso uShembe wazama ukundiza wawa phansi wafa. Ngamangala ukuthi umuntu one PhD kwihistory akakwazi ukuthola iqiniso lento eyenzeke ngo-1935 naye udlulisa kimi into eliyilumbo kanje. Kwaze kwathi ngo-1985 ngaphonsela amaKristu inselele emsakazweni ukuthi akabe echaze ukuthi uShembe wazama kanjani ukundiza. Baqala bonke emsakazweni kodwa khona oyedwa owakwaphumela obala ukuchaza ukuthi le ndaba eyayifundiswa emabandleni nasesikoleni ngokundiza kaShembe ubuqiniso bayo bumi kanjani. Akekho manje akasekho umuntu omzokhuluma ngaleyo. Inkingo yamanye amaKristu ukuthi bayakwazi ukuchitha iqiniso lomlando ngokwezinkolelo zabo. Yize kunobufakazi obungaphikiseki ukuthi ziphambene nomlando osobala. AmaChrists amaRoma abhalwe ezincwadini zabo zawamaRoma aliqiniso elingaphikiseki ukuthi inkolo yobuKristu yayichitha inkolo kaJehova eyalethwa kithi uMoshe. Ngakho-ke thina esikholelwa kumenzi wezulu nomhlaba akufanele sizisondeze enkolweni engamemukeli. Sizisondeze enkolweni engamemukeli uJehova noYahusha njengoba bachithwa nakuTestamente Elisha. Kodwa namanje kunamaKristu amnyama asanganiswa inkolo elwa nenkolo kaJehova abakhetha ukukhonza isithixo uBhali kunokhonza. Nokho abantu abangazazi izimfundiso zikaShembe ngobuNazaretha bangathi uma bebuka lamaNazaretha asebuhleni bese becabanga ukuthi ubuNazaretha lo. Umuntu ofuna ukukholwa kweyiqiniso engasondezi kule ambudane okuthiwa ukukholwa enziwa kuleli abantu. Wamzwaphi umuntu ekukholweni ongamaphambi kwamakholwa ethi nguye uNkulunkulu namakholwa kaJehova asonta nezangoma ehlabela amadlozi. Awukufuna zathi akakho umuntu oyiNazaretha ongamaphambi kwamakholwa eyikhombeni kuJehova. Akakho amakholwa ngempela noma liphi isonto angasonta nezangoma nonqengile.
ngoba yonke lento wayikhuluma ubaba mkhulu wayichaza. Ngakho-ke noma bengafaka izingubo ezimhlophe bethi bangamaNazaretha bebeyini, kodwa ezulwini abayiwo balahlile. Kodwa okwanamuhla angizukukhuluma kabanzi ngale mbudane yebandla okuthiwa elamaNazaretha. Ngiyafisa ukuchaza kabanzi ngalokhu ukukholwa kaMezwezi nomhlaba lapha emhlabeni okwafika noMoshe ngo-1447 BC. Emva kwakhe kwaqhutshwa ngabaprofethi bakwa-Israyeli. UYeshua ungumprofethi wokugcina kwa-Israyeli, wafa ngo-33 AD. Kusukela ku-55 AD abafundi bakhe baphuma eJerusalema ukushumayela ivangeli likaYeshua ngombuso wezulu. Abezizwe abaningi bayemukela lenkolo. Kodwa kusukela ngo-66 AD kwaba nezimpi phakathi kwamaRoma namaJuda. AmaJuda agcina ngokunqotshwa ngo-70 AD. Emva kokunqotshwa kwamaJuda, ivangeli labafundi bakwaJuda alibange lisaqhubeka ngoba amaJuda ayesezigqila zamaRoma. Ngo-313 AD uConstantine wasungula inkolo yobuKristu. Kwasekuthi ngo-325 AD eseyichitha inkolo yamaHebheru ngamaGreeks, okuyinkolo kaMoshe, okuyinkolo kaJehova. Sekaningi-ke ngikhuluma ngalamaGreeks. Kodwa kuyacaca ukuthi amaRoma ayithathekile ngenkolo kaMoshe eyayishunyayelwa ngabafundi bakhe noma abapostoli. Njengoba esho uDr. Kotze, abezizwe babemfuna umsindisi, kodwa hayi oliJuda, ngoba babewenyanya amaJuda. Yikho-ke baqhamuka nesu lokuzenzela umsindisi wesizwe sabo. Kwahlanganiswa amagama ezithixo ezehlukene kwaze kwaba nesithixo esisodwa esibizwa ngo-Isis esaduma sekuthiwa nguJesus. Iqiniso lomlando ukuthi akaze abe khona osenyameni, akaze bekhona enyameni umuntu okuthiwa uJesu. Kodwa owaba khona esizweni samaHebheru kwaba uYeshua, hayi uJesu. Ukuba nomuntu onguJesus waqala ngendodana kaPope esikhulume ngayo enkonzweni edlula, uSizabonja. Uyena umuntu-ke ophilayo waba uJesu. Ubuqili babamhlophe akugcinanga ngokusakhela uJesu nobuKristu ongakaze abe khona, kodwa babachitha nabalandeli bakaYeshua ababebizwa ngamaNazarenes, ngesiZulu okungamaNazaretha. Ubufakazi bokuthi abalandeli bakaYeshua kwakungamaNazaretha kuningi kakhulu, kodwa lapha ngizoveza okumbalwa. Kwizenzo 24 verse 5 kuthiwa uPaul wayengumholi webandla lamaNazaretha, kodwa okuseqinisweni akubanga uPaul yedwa wayengumholi wamaNazaretha. Encwadini kaRav Shaul ethi The Nazarene, lo mbhali uthi, and listen to this, it was John who announced Yahusha as the Passover lamb, anointed him the high priest, and told the Nazarenes that Yahusha was Messiah ben Yosef. Kushuthi uMessiah ozalwa uJoseph. The Nazarenes were named after the branch
as they became known as keepers and preservers of the written Torah, and the majority of Essenes were converted to Nazarenes, followers of Yahusha, either by Rav Shaul, Apostle Saul, John the Revelator, and Peter. Uyachaza lona ukuthi amaNazaretha kwangabantu abagcina umthetho weTorah njengoba nathi sinjalo. The Nazarenes quickly grew to the largest sect of them all in the first century. For that time, Gentile Christianity officially labeled the Nazarene as apostates. Yeah. AmaKristu aye ewathuka amaNazaretha ethi mangamahluleli. Ubhalwe lapha kubhala abelungu ngani. Kulo mbhalo kuyacaca ukuthi abalandeli bakaYahusha babebizwa ngamaNazaretha ngaphambi kobukhona bamaKristu. Ngokomlando iNazarene sect yaba khona kungababikho ubuKristu. Kodwa siyaye sifundelwe izincwadi eseziqondiswe ngama-correctors esezenza sengathi uYahusha wayemsunguli wamaKristu. Lezi incwadi zicacisa kahle ukuthi uYahusha wayemholi wamaNazaretha. Kodwa manje ama-correctors akushintsha lokho asithi uYahusha uJesus wayemholi wamaKristu. Ngaphandle kwaRav Shaul kunemibhalo yawo amaRoma etshengisayo ukuthi abalandeli bakaYeshua kwangamaNazaretha. Angazi ukuthi abantu bengayizwa kanjani ukuthi abalandeli bakaYeshua kwangamaNazaretha. Encwadini ebhale uJames Trim esihloko sithi Nazarene Jewish Manifesto, lo mbhali uthi, according to the scripture, Christian does not denote Jewish believers in Yeshua at all. Nyamuzwe uthi ngokwembhala amaKristu akachazi amakholwa kaJesus. They do not denote the believers in Jesus. AmaNazaretha bangayona amaKristu laba ababelandela uJesu. The New Testament calls them the followers of the way and the Nazarenes. The New Testament does not call Jewish believers Christian. IBhayibheli alisho ukuthi abantu ababekholelwa uJesu ngamaKristu kuthiwa amaNazaretha, the followers of the way, abalandeli bendlela. Amen. Njengoba uShembe wabhala nje wathi Shembe is the way. Amen. Umbhalo wencwadi esihloko sithi Nazarene Israel, the original faith of the apostle, yena uthi Epiphanius tells us that the Nazarenes fulfilled until now the Jewish rites of circumcision, the Sabbath, and others. Yeah. AmaNazaretha ayesoka amaNazaretha egcina iSabbath. Kubhale amalokhuza uEpiphanius kwakungumfather. Since Epiphanius was one of the key players in establishing Roman Church doctrine in the 4th century CE, his words tell us that he knew the Nazarenes and the Christians were not the same group of people at the time.
njoba echaza lo mbhali ongumRoma ongufata ukuthi amaNazaretha aye egcina isabatha amaNazaretha esoka uthi ke lo mbhali lokhu nje kusobala ngoba kusho uyena uPhapa kusobala ukuthi naye uPhapa lo uEpiphanius wayazi ukuthi amaNazaretha namaKristu namagroup ahlukene. Also noteworthy is the fact that Epiphanius considered the Nazarene faith be heretical. Wathi ke uEpiphanius amaNazaretha amahlubuka ngoba ayengakwenzi lokhu okwenziwa ngamaKristu. What does it mean that a Christian church father consider the Nazarene faith to be heretical? Yabuza ke lo muntu. Menzela njani ukuthi umuntu ofata ethi amaNazaretha amahlubuka? Encwadini kaRev Gideon Jasper Richard Osley ethi the Gospel of the Holy 12, known as Gospel of the Perfect Life, uthi the early Christian father did well their work of destroying the sources in the Bible, but they failed to destroy it all. Some escaped, and as it discovered here and there by patient research workers, it is astonishing to see how the world has been deceived by the Christian fathers. Kusho umbhali lapho ukuthi kuyamangalisa ukuthi umhlaba ukhohliswe kanjani ngamaKristu. Ngoba kwakunencwadi yabapostoli ukuthi the Gospel of the 12 apostles amaRoma ayishisa. Ngoba bengafuni ukuthi kutholakale ngempela ukuthi ubuNazaretha bomkanjani. Uthi ke kuyamangalisa ukuthi umhlaba wonke ukhohliswe ngamaKristu. Akusho mina kusho ababhali ababelungu futhi. Sikhumbule ukuthi incwadi yabapostoli ebizwa ukuthi the Gospel of the Holy 12 yashiswa ngamaRoma. Incwadi esihloko sithi the Good News according to the Hebrews ebhalwe uJames Scott Trim yena uthi we have referred elsewhere to the correctors who were hired by the church fathers at the Council of Nicaea to alter the original text of the Gospels, leaving out those doctrines that were of Nicaea. AmaRoma abanabantu abasebenza nje ukuthi beshintshe imibhalo yamaHebheru ababezothiwa ama-correctors ukuze yonke into eseBhayibhelini ihambelane nenkolo yobuKristu noma inkolo yamaRoma. Lawo lokhu uzokuthiwa ama-correctors. Yikho-ke kulikhona ukuthi ngempela uma umuntu ekhotha iBhayibheli ube nesiqiniso ukuthi lento oyikhotha iyiqiniso. Ngoba iBhayibheli hayi angikhulumi ngendaba okukhuluma ngikhuluma ngeBhayibheli. Kuthi kwakunabantu ababeqashwe amaRoma kuthiwa ama-correctors eyishintsha iBhayibheli. Belishintshela ukuthi yonke into ekhulunywa eBhayibhelini ihambelane noKristu. Njengoba nje kuthiwa uNkulunkulu umthathu emunye, uza kuthiwa uJesu wavuka ngosuku lwesithathu kodwa isonto nolwesihlanu ungayilo usuku lwesithathu. Yonke into mase beyishiya abantu bayibeyikholwa without any research. Uthi ke lo mlungu kuyamangalisa ukuthi bazama ukuthi beqede amaqiniso ngenkolo yamaHebheru kodwa behluleka. Okunye bethi baqedile kanti kuyaphucuka. Omunye ochaza imvelaphi yegama likaJesu
nokuthi wayengesiye umKristu kodwa eNazaretha uRab Edward Elmidley kwincwadi esihloko sithi The Greatest Deception Ever. Kubhala umlungu ukuthi akakho amanga angalinganiswa nendlela iBhayibheli elibhalwe ngayo. The greatest deception ever. Uthi ke lo mbhalo, evidence suggests that the group known historically as the Nazarenes represented the Judaism taught by the Messiah and the apostles. Uthi le group yayibizwa kuthiwa amaNazaretha igroup yabantu ababe befundiswa uMessiah uJesu, igroup yabantu ababefundiswa abapostoli. Kodwa leyo nto leyo ayikho njalo manje, kukhulunywa ngabaKristu. Kodwa uJesu uyena kusho lo mlungu lona uthi the greatest deception ever, because namhlanje na yonke into kuthiwa yenziwa uJesu. Kodwa lapha abantu ababe bengabalandeli bakaJesu kwangamaNazaretha, and we are very fortunate ngoba angizazi ukuthi ushembele izinto wazazi kanjani. The term Nazarenes is first mentioned in Acts 24 verse 5, where it is used to refer to the disciples of the Messiah. AmaNazaretha abalandeli bakaMessiah, AmaNazaretha abalandeli bakaJesu. Ngisho amaNazaretha akakwazi lokho ngoba kufihliwe ngisho eBhayibhelini. They prayed in the temples in Jerusalem, went to the synagogue on the Shabbat, and they regarded them as new Jewish sects. Abalandeli bakaJesu. Akakho umuntu okekhuluma ngale nto isuka la ekhaya kuphela. Bonke abantu ngisho amaNazaretha akayazi. During their years in Jerusalem, the Nazarenes sometimes called themselves followers of the way. By this, they apparently meant their way of life. Anyone coming into the Nazarene faith had an obligation to observe the Torah cooperatively. And individually. It meant changing one's heredity and acquiring one's heredity, a new identity that could be passed down to one's children. Njoba yenza nje shembe ukuthi mawuthatha isifungo sobuNazaretha uyazehlusa. Lento lena ayiqali ngoshembe namaNazaretha kaJesu ayinjalo. It involves receiving the benefits and responsibility of the covenant Yahweh established with Israel at Mount Sinai. The early Nazarenes did not think of themselves as belonging to a new religion, which is Christianity. AmaNazaretha ayithathi ngokuthi wona angaphansi kobuKristu, but as a Jewish Israelite community living in the end times. They followed the Torah on Moshe along with the teachings of the Messiah, Yeshua. And ngifisa ukuthi abantu bayazi le nto ngoba izinto esiyilokhuza hayi ukuthi zisuka kithi ukuthi nje beyifihlile. Befihlile kodwa thina ngoba sithunyiwe sizazi kodwa akakho umuntu okhuluma ngale. With the rise of Christian with Constantinian Christianity
in the 3rd century CE, it is apparent that the Nazarene could not have possibly assimilated into the church. Amen. Amen. Ukuvela kwamaKristu akuzange kwenza ukuthi amaNazaretha ehlanganise nawo. Akusho mina. Ngayihlanganisa. Kafuphi yonke lemibhalo ifakaza into eyodwa ukuthi ibandla likaYeshua osebizwa ngoJesu ngamaNazaretha hayi amaKristu. Futhi leli bandla abalandeli balo kwakungamaJuda hayi amaRoma. Amen. Waqedwa uyahusha kwathiwa uJesu. Laqedwa ibandla lamaNazaretha kwathiwa ibandla lamaKristu. These are facts. These are facts. Konke okwethu kwachithwa. AmaRoma azakhela okwabo. Abe esethi thina asishiya okwethu silandele okwabo. Nathi sakwenza lokho. Shame. Njengoba sesichazile ibandla lamaNazaretha lapha eSouth Africa lasungulwa ngumprofeti Isaiah Shembe ukuthola kubekulo. Kodwa ekusetshenzisweni uShembe leli bandla wayengasunguli kepha wayelivuselela. Leli bandla lamaNazaretha lasungulwa ngumprofeti uJohane. People don't know that. Sonke isikhathi besingazi ukuthi njengoba abantu uShembe ethi singamaNazaretha nje kanti lento yayikhona emandulo ifihliwe kakhulu. Okuyisimanga ukuthi akulona lodwa igama lamaNazaretha kaShembe elifana negama lamaNazaretha kaYeshua. Kodwa ngisho indlela yokuphila iyefana. So uShembe akathathanga nje kuphela igama. Kodwa ngisho indlela yokuphila kwamaNazaretha kaYeshua iyafana namaNazaretha kaShembe. Angazi ukuthi uShembe wayazi yenza ngoba wayengafundile. Lokhu kungufakazi bokuthi ibandla lamaNazaretha elokhu lasuka emandulo umprofeti uJohane kuseyilo leli bandla likaMenzi wezulu nomhlaba elavuselwa nguShembe. Kodwa amaKristu akakwazi. Nami futhi ngangakwazi. Ngaze ngakuthola ngoba sengenza ucwaningo ngale nkolo yamaHebrew neyamaRoma. Nami ngangakwazi. Useqinisweni lokho ngikwazi nje kwasekufika. Ola lo ngangakwazi. Okuyisimanga mina ngangazi ukuthi uShembe njengoba ethi ngamaNazaretha usukela kumele sithi. Kanti akunjalo. Kwaba nebandla lamaNazaretha. Okuyisimanga ukuthi akuqondakala ukuthi umprofeti Isaiah Shembe ukuthula kube kuye njengomuntu wayengazange asibone isikole. Waluthola kanjani lo lwazi olufihlwe ngisho eBhayibhelini. Zonke izinto umprofeti uzitshelwa uNkulunkulu. Yikho uShembe wazi ukuthi ibandla likaYehusha kwakungebona ubuKristu kodwa kwangamaNazaretha. Sesindisiwe thina okemaNazaretha sonke okesohlabele nasibakele
Emva kwalokhu sizokwethula iBhayibheli lamaNazaretha elihlanganiswe ngamaNazaretha ase-NCG. Amen.